uyabo kumanje uyabo should okay awuyibuzi lo muntu mayinominatiwe noma nominate kuphi lo muntu okwazi ukuthi aspend imali ngomcimbi aqashwe kuwo esaya kuwo akwazi ukuyiphekela amadombo la wadla emzini wenze njani makuthiwa unominatiwe lo muntu wenze njani makuthiwa lo muntu lo khona lapha khona uyangizwa wenze njani uyabona so umcineke uphahlukile izwe lonke libuka wakhuluma izinto eziyimfihlo wathi yena mina kufanele ngifonele amantombazana waphinde futhi wathi yena ngomlomo wakhe wathi mina ngifonele emadoda ngisizwe ukuphathwa yini lapho msuni ezinje hawu lalana madoda wathi yena khona umculi uyangizwa ngithini lalela hlehla asisebenzi lonto le isebenza apha ayisebenzi la hlehla hawu okay uthi yena ufonelwe umculi kaMaskandi wathi sengispenda imali engaka ngomcimbi wembucuzeko uba lo spend imali engaka ngomcimbi wembucuzeko ungasipanda ungane ibhizinisi kithi umculo thina sithola imali ngokuthi siqashwe siyoculela abantu mina umsebenzi wami nje ukuthi makuzoba nempucuzeko ngithi emagroupini ngithi induna tshela abantu bakho ayiphelele lapha ya ngithi sibanibani ayiphelela bese ngiyaposta epage bese beyabona abantu bese beyasuka abantu bonke beye kuphi kwimpucuzeko uba lo muntu sospend imali ethu idlula ko 50,000 yalapha ugayikipha uyabona so manje ubudedengu bonke uveze yena umcineka uyayifanela Nkosi yami nami yabo ngiyamazi lo baba uyayifanela nami uneqiniso yabo mina ngineqiniso yabo nje ubungibona mina ngoba ngikhuluma manje omunye umuntu onenzondo yothi uyadavuza igcokami yabona ukuthi ngiyadavuza yabona umcino ngathi uyadavuza kanti lutho akadavuza uphathisa imphako manje imphaka ayiphethe akakwazi ukuyiphaka yonke ngoba manje le umphaka azoyiphatha masephaka yabona ngishoyo uyehluleka ukuphaka ngoba uphaka manga yabo ukhuluma manga yamhlula kunontshata lapha akuthiwa bayingcenye impucuzeko untshata ngixhumana naye everyday kanti ngixhumana naye izolo nje siyodlala ibhola nje nini ngomhla ka9 nontshata MC ntshata i-team bese kuba igcokama i-team futhi uyabona untshata nje siyaxhumana naye kahle si right asixabene lento kuthiwa ngihlaza ngipenda ukuthi ngilihlaza amanga lawo ayikho lonto xhumana nontshata mangixhumana nontshata untshata uyimember yempucuzeko makuthi ngihlaza mina kuthiwa ngiyadeleli ngithiwa mina ngiyadelela ngithuka abantu ngangithuka abantu kuphi ngoba ngikhuluma iqiniso mina ngathi labantu laba bafuna kuze kuphume isidumbu ngoba benza ibhizinisi ngomculo kaMaskandi bafuna kuhlala exatshana kumculo kaMaskandi ngangikhuluma iqiniso yezwe ngisho bayazi futhi nabo ukuthi ngangikhuluma iqiniso njengamanje bazama ukwenza damage control bazama ukuthi nina abalandeli nibone ngathi mina ngiyabheda noma mina ngibone ngathi nina niyabheda yezwe ngisho bathi bona bekangiqasha noma ngabe kuthiwa ngithini yezwe ngisho benze ngathi noma bezwe ngathi lento engisho bayazi yabona ngisho ba wrong Cineke uhlala evele ezithombini asike isithombe sami mina nomcineka masikhona siveze njengamanje ngiartist elikhulu futhi ngunumber 1 kuMaskandi kodwa nginaso isithombe sinomcineka uma sikhona siveze njengamanje ngisibone sibonwe yizwe livezana isithombe njengamanje mina yabona ngithi mina ngixhumana nontshata siyodlala ibhola nontshata next week mhlawumbe ngagcina futhi nakhona ngenxa yalezi inxushunxushu mhlawumbe kuhlehla angazi ngoba uMasondo waziyo ngoba baxhumana naMasondo kakhulu uMasondo uyalithanda ke ibhola uyabona ngiyalithanda ibhola kodwa nje halfway ngoba mina ngiyinkabi njoba ngiyijongo mangithi ngiyinkabi omunye ngiyaunderstand ngiyijongo yinsizwa yasemakhaya kungenzeka sidlala ibhola ne-MC Ntshata team kaNtshata nini next week ngomhla ka9 so njengamanje uma mina nginempi nalaba bantu yabona uma mina nginempi nalaba bantu ngixhumana kanjani noNtshata